Lo wengumdlali weKaizer Chiefs uJoseph Malungwane uzwakalisa ukukholelwa kwakhe ukuthi uCaster Semenya usengumdlali oyingozi kakhulu kunabo bonke kumakhosi. Eqhamisa ikhono lomdlalo wase-Uruguay lokudala amathuba amahle kakhulu. Isikhathi sikaSemenya kuChiefs sibe nemiphumela eshintshashintshayo nokuholele ekutheni kube nemibono ehlukene phakathi kwabalandeli. Indlela adlale ngayo ishintshile okuholele ekutheni anconywe ngeqophelo lakhe eliphezulu ngesonto elilodwa aphinde agxekwe njengomdlali obhedayo. Bambize nangenkomo ngesonto elilandelayo. Lo mdlalo oneminyaka engu-34 ubudala usedlala imidlalo engu-11 kubhethwe Premiership le season. Washaya igoli elilodwa eliqamile lokuwina bebhekene neRichards Bay FC futhi wabhalisa ukusiza uFlavo Silva kabili bebhekene neGolden Arrows neDurban City FC. Ngaphandle kwalezi zipho, uSemenya usaqale imidlalo emithathu kuphela emkhankasweni wamanje. Ngesizini edlule uqopha amagoli amane nabasiza abayisithupha emidlalweni engu-25 kuyona yonke imiqhudelwano. uMolongwane owahlohla amagoli ayisithupha kanye nabasiza abayisishiyagalombili emidlalweni engu-48 ngesikhathi sagijima kuChiefs. Ukugcizelela ukuthi uSemenya usengumdlali ovelele eqenjini. Wachaza ukuthi uSemenya unekhwalithi eliyingqayizivele, ephawula ukuthi umdlali angabonakala ethule futhi engabandakanyeki kodwa uhlale ebambe inhlansi enqumayo ukuthi bayawuwina na umdlalo noma cha. uMolongwane wengeze ngokuthi uSemenya une-X factor yokushaya igoli elihle noma akhe i-assist kungazelelwe futhi ukholelwa ukuthi uSemenya kufanele aqale yonke imidlalo. Uphinde wancoma ukuzotha nombono kaSemenya, wakubiza ngezinga elingangabazeki. Waphetha ngokuthi iqembu elisendaweni yeChiefs ngeke likwazi ukushiya ebhentshini umdlalo osezingeni likaSemenya.